Amandla. Comrades angibingelele uTrevor akamkhize organizer ku transport mobilization la eThekwini region. Ngicela ukuthula i-team engihamba nayo mobilizing team from ka transport department eThekwini region. Ngino Dr. uDlamini abamazi ngomzimba Khalimali i-comrade lethu. Bese ngiba no comrade uDecent Dlamini okuyena head of transport eThekwini region mobilizing team. Bese kuba khona comrade uThulasi Mkhize coordinator. Kube khona uZandi Makhanya admin. Kube khona uPamela Masango admin. Cela ukudlulisela comrade lami uDlamini. Cha angibonge Khabazela ngibonga ithuba okwami nje ukusika elijikayo ukuthi lo hlelo luzohamba kanjani. We know ukuthi kuzobe khona izitimela ezobe isuke ezweni lonkana, kuzobe khona amabhasi, kuzobe khona abezelayo ngema transport wabo and so on and so forth. But ngizonikezela ku comrade uThulasi Mkhize okuyena ozonaba kabanzi ukuthi lezi zinhlelo zizohamba kanjani. Sibonge. Mandla. Siyabonga, ngiyabingelela ama-comrade nonke. Ngibingelela amaqabane wonke omkhonto wesizwe kuyiThekwini region and abroad. Kuona wonke in fact ama regions akhele iKZN. 15 December usuku olukhulu. First celebration umkhonto wesizwe party ukhona. Si nenhlelo ke eziningi kakhulu amabus azobe khona kuma regions wonke in particular for i-region yaseThekwini wonke amazone wo 16 anamabhasi ekufanele ukuthi apick up kuma spots. Siyacela ukuthi ama comrade ayenza ama registrations kuma VD coordinators ku leadership yama VDs yama wards ukuthi bayeza ngomhla ka 15 ku December. Uma ngabe bebhalisile bazoqinisekisa ukuthi iyeze transport ezoba pick up kuma VDs nakuma pick up spots abazobe bewabhalisele. Izitimela zikhona ngomhla ka 15 December ezizobe zithatha umkhonto wesizwe ngale kwenkokhelo. Manje umkhonto wesizwe ngalolanga uyobe uthathwa lapho ukhona ngestimela uze straight eMoses Mabhida. Izitimela zikhona all over from Verelem kwaMashu, iCathoridge uMlazi kuyoze kuyoshaya phansi eSouth Coast koScottburg Bakrin. Ama comrade siyacela ukuthi azinikele azimisele ukuthi awasweleke eMoses Mabhida ngoba iTransport ikhona. Kulabo abangafinyelela amabhasini nasezitimeleni azobe khona ama-taxi azobe deployiwe ukuzo pick up ama comrade. Kodwa siyacela ukuthi ama comrade again aphinde futhi abuyele kuma VD coordinators abuyele kubaholi bama VDs ayobhalisa i-presence yabo ne-availability yabo ukuze kukwazi ukuthi ku-arrangeke kahle into ye-transport. Even if you are coming with your own transport siyakudinga eMoses Mabhida ngalilalanga. Asibizi kuphela bamabhasi but wonke umuntu ozokwazi ukuthi afinyelele eMoses Mabhida ngomhla ka 15 December. Umkhonto wesizwe uzobungaza unyaka ukhona umkhonto wesizwe. I-revolution is alive again. Siyabonga. Sithi ke kunina nonke amaqabane aseThekwini region sabelane ngoba unqamalalo usememezile. Amandla. Bengicela ukuthi sesivala nje lo mcimbi se-emphasize lo mcimbi eThekwini akuona oMK kuphela. As you know ukuthi iMK party is a revolution. Sicela zonke inhlaka zomphakathi ukuthi zifike zizobukaza kanye nathi wonke amagumbi omhlaba. Sicela ukuthi amakhosi alalele asisupport kulolu hambo. Sicela ukuthi amasosha abuye wonke ngokuhlukana kwawo njengoba ezasahlukene aseyigabeni eziningi nakwezinye inhlangano. Siyacela ukuthi asupport umkhonto wesizwe because wakhelwe ohlakeni lamasosha. Bese sicela abasebenzi kuzo zonke inyunyane zabasebenzi nabasebenzi enkampanini zizonkana ukuthi abasondele basabele ikhwelo lika MK usuku olukhulu lolu. Bese sicela futhi nabefundisi ukuthi nababasondele. Sicela abelaphi bendabuko abasondele sibambisane celebrate sonke njengesizwe. This is a nation's celebration, not only MK.
ngibonge kuleyo ndawo siyabonga amandla awethu thank you. Ngiyabingelela obingelelayo uDlamini umzimba uKhalimali. Bingelela ubuholi bonke beMK, ikhaya lethu elisha, ikhaya lethu eligilima elisenze saba united kwabuya ubuntu. So ke mhla 15 ke bafowethu ziyakhala mhla 15 ongekho ngempela ngiyazi ukuthi angazi ukuthi uyobe kuphi. Mhla 15 sihamba bafowethu semabhida. Lapho siyakhona nje ubona bafowethu sihlangene nabo la i-team yonke khona. Sizonazisa ke bafowethu imoto ikhona ezobe imemezela kulabo abangakwazanga nabangabonanga amabhodi afakiwe itheku lonke lelo. Kodwa ikhona imoto ezobe imemezela futhi ukuthi bafowethu sonke asiphume ama motorcade azohlela around eThekwini ukuthi sihamba kanjani kusukaphi kuyapi nongezwanga bafowethu uzokwazi ukuza kusuka namhlanje njengoba kuumhla ka 3 kuyoze kushaye umhla ka 14 kulokhu kunjalo lokhu simemezelile ukuthi commander morning lokhu kunjalo nje bafowethu ilokho siyanicela bafowethu nize ngobuningi namathuba kokujoyina ke MK bafowethu avulelekile asavulelekile you are welcome nize bafowethu sizoshintsha izwe lethu ngoba ngempela uma ngabe lingashintshwa yithi akekho umunye ushintsha. So ilokho bafowethu engikushoyo kule department yokumemezela cha bafowethu ngikhona sizawusebenza sizawumemezela sizothi nongakangeni kweMK akabona ukuthi umkhumbi uyagcwala manje uyahamba umkhumbi yoba uhamba umkhumbi uya akuthenini kuyoshintshwa iconstitution kwenzeka izinto eziright ngeke ngezobuhlungu ngiqeda ukukhokhela imoto ngathi kuthiwa sengiqedile ukuyikhokhela imali kwathiwa no khona into ekuthiwa ibhaluni ngathi mina yini leyo ngithi ngizokunika ilogbook bathi hayi ibhaluni enye into. So ke yizo zonke izinto ke ubaba umsholozi athi ayishintshwe zonke lezi. Ngiyabonga bafowethu ilokho awethu Amandla. awethu Hashtag 15 December sonke asiphelele Moses Mabhida umkhonto wesizwe first year anniversary ziyakhala bafethu. Kalendizeni. Ayi, bafowethu abanye